kunomunye nje umfowethu lapha kulama nomama umndeni wakhe nje basindisiwe. Usethi kimi ngelinye ilanga uyazi ukuthi lento yosindiso ngendlela edubana ngayo, wena ungabona nje behamba ngeemonto ezinkulu eziphambili becebile, nawe uyogijime uyitshela ukuthi mhlambe mawusukholwa nawe usukhonza nabo uzoba nazo zonke lezi zinto uNkulunkulu uzokubusisa ube nayo yonke lento. Uthi kodwa mawusungene phakathi ufike ujabhe masuthola ukuthi angishengoba kade ucabanga wena usubona ungasayitholi zonke lezi zinto. Sengiyacabanga ke nami ukuthi yazi ukuthi abanye abantu babetshela ukuthi mabekona unezinto becabanga ukuthi mhlambe isuke iqasha kezulwini noma usukubusisa uNkulunkulu, kanti akuhambi kanjalo. Yabona nje abantu isikhathi esiningi abaphumelela abahamba ngeemonto ezinkulu abacebile kusuke kuyiposition yabo esuke ibabeke lapho ngokwe-career yabo. Uthola kwesinye isikhathi imisebenzi abayenza abayifundele banama-qualification akhona vele kufanele bebe lapha, bese wena uyitshela ukuthi ngoba nakho uthandaza ukholwa uyitshela ukuthi yonke lento uzoba nayo.